Wengane zakwethu uhleleleni ungangeni le channel ethe iwunqa phambili uMkhanyakude TV bafowethu inkulu indaba laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Udaba luthinta uNgizwe Mchunu laphana. uNgizwe Mchunu laphana wengane zakwethu ngenkathi ekhuluma noZimdola ku-TikTok ku-live uveza amanye amagama laphana ukuthi ufuna ukushaya uJata. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho kuPaul, ubona ukuthi beyiqinisile yini uNgizwe. Thina ngale kukhuluma kakhulu sizodedela iclip uze uNgizwe ukuthi bethini laphana wengane zakwethu. Siyi-channel hamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga. Hayi lo inkinga ingabhubhu le idome eswenkayo esigezayo. Ngcono mina nguhlanye luphelele 100%. Ngiyasiyeka nje le ndaba le umkhulu kaBaba. Yazi nawe inhluphu nje. Akakwedluli kodwa wena. Asidlule lokho asikhulume. Ngizomshaya la ngiyombona khona ngizomshaya. Awuthi nomkhiphi kuyadakwa-ke manje daka lokuthatha-ke manje useyadakwa kanti wona perfectionist kakhulu unalo muntu ungamnikanga isavani yabo manje usazodakwa wami manje mina ngisafuna lo muntu engichazela indaba esicathulo esesigqobokile besigqoke kwamanqele wena manje usumkhiphile-ke manje yabo hayi ungizwe hayi ungazi ukuthi Ngingambuza ukuthi ubekhalela la enkantolo ushawa network. Ngoba njalo uchaza lo doda abenza lapha.